Awungimangazi ukuthi ngingane mina ngingekho kule will yakho. Indaba mina lami igama lingekho la. Ingane vele angisiyena wala ekhaya. Ingane mina angisiyena unyamboze ngihlala ngiyibiza ngonyamboze la ngithi ngudingiswayo ngubani bani mina. Wena uhlala ungikhumbuza ukuthi angisiyena wala. Ngiyabonga ngisacela ukushiya Manje nali ndoda. iphepha mama. Yini ayiqedele umuntu lo la? Yini ayiqedele umlisa lona lana? Nithi nazenzeni lonke lamadada ney'mbuzi ey'huda usuku lonke la egcekeni. Uyagigitheka. Bafo uma ngawuthi awuyifuni imfuyo ungayiyekela. Manje ndoda zonke le mbuzi eyile egcekeni. Ngizipha wena ezakho zonke yezwa. Zithathe angiyifuni mina. Zihudele wena. Kulungile. Zaqala usemncane vele. Kuyojabula nina kujabule nabathola imali. Leli fa nje la ekhaya alilethi intokozo, alilethi injabulo. Into engiyibona mina leli fa leli. Ifa lenzondo leli. Ongicasula nakakhulu ukuthi ubaba simazi ukuthi washona kanjani. Ithuna lakhe asilazi nalo. Mina ngiyafona ngiyagomela nazi. Ngizothola kabanzi ukuthi ubaba washona kanjani. Nethuna lakho ziliphi futhi. Ay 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 makhosi ay hawu. Yini manje la? Mai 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 angisazi kanini. Khuluma makhosi. Yo. Obhalayo ufanele. Baba bengicela ukubuza. Kufanele kuphila lo mntwana. Qhubeka. Ngizofuna umuthi wendoda. Ngifuna ngithande. Ntombazane kuyokusiza ke ntombazane ukuthi wenze ngale ndlela engizokutshela ngayo. Sazwana ntombazane. Sazana na? Hey. Ngifuna ungilalele yonke into engishoyo kuwena. Ngifuna uyilalele. Ngifuna uthi uma ungicabanga uhayize kweyimoto zezimo ey'phuthumayo. Thatha awuzwa sho ukuthi wena. Ungasenza isithembu. Hayi. Mina nginenkinga. Phaka impi. Mina nawe. Indaba ungakuboni. Maskini entabeni ayobaleka. Sis. Hey wena. Kwenzakalani lana? Ufuna le duze kwami? Siyenze lento lena. Kanti usunesoka nakunabelela kangaka nje. Usumdala ngami wentombi. Bekusengubani? Phela uyena obangiwe kulezi nsuku. Awu mathafa namagu. Hayibo. Hayi bo ngilani nani nibulawa izindaba nje nani ngiyekeni. Asashini isiqasho futhi bani bathathe ngimthanda ngomthanda. Bengingekho mina emcimbini. Ngiyezwa kuthiwa uCebi ubebhizi nje lokhu eyisikihla nje kuphakile. Awungixoxele mngani kwenzakaleni kanje? Hey, akunasimanga nje kwenzakale laphana. Hey, unamanga lona. Wena nazo mngani wembali. Babebambane kanje. Ukuba wena mina wathi efika nje. Wayi. Wayiyela kuyena. Wayikhethela nje. Unamanga lo. Hayi bafowethu, yabona uCebi ngiyamvuma. Ngiyamvuma uCebi mina. Ngizele indaba lana bangicela ukuzowasha. Athafana amaqhubu. Sando sami, sami, Hello, athi usobonana athafana amaqhubu. Sishutana sana Mngani. Ngaba Sobonana ngaphezulu kakhulu nabantu kuhamba ngehla ngibazi la endaweni. Hello, athi usobonana Bakulimazanga utambalente. Yazi abafana. Angazi bangayenza kanjani into efana nale kumuntu omuhle njenganawe. Cha, basilimaza ukuthiwa nje kuphela. Asazi ukuthi angifika besitheba yini. Akanti khululeka. Ngizona isiqiniseko sokuthi ngiyakuvikela manje. Uma ungidinga ngizobe ngikhona la eduze kwakho. Awufake ngisazayishaya lapha. Awu awu. Awu bafo. Bafo. Hayi ngeke sambe. Ma, lapho wena khona. Ngiphilisa ukubambezeleka. Ngaze sife enhlaka. Ngiyabonga ndodakazi yami. Kodwa-ke muva nje usuhamba mani ungabe ukuthi usuqomile njalo ntombi. Awu lutho mama. Kuyacaca ukuthi hayi le ekhaya hayi basemuva. Adaqoma lo muntu. Uqome baningi wena Musa. Ubona ngicule. Ufuna ngikhulume? Wena uhlezi ubonakala nalo mfana wale kaMthetho ngaphesheya. Ubambene ngezandla. Izindlebe zami. Umthetho betheni lo? Hayi Mbali, ngicela usikhulumele wena sisi. Umthetho wangaphi lo? Vuvu. Khuluma. Umthetho. Vuvu, khuluma. Umthetho wangaphi lo? Lo ngaphesheya komfula baba. Mbali. Mbali. Iqiniso leli. Iqiniso yini lelo? Uyangilalela. Ungizwe kahle. Ungizwisise kahle. Angifuni ukubuya ngizwe indaba yakho nokubonana nale bhobhodlana lomfana wakwaMthetho. Uke uke uyongibona kahle. Kodwa baba, uMbali usekakhulile. Kanti-ke sisondelene kakhulu nomndeni wakwaMthetho. Angiyibali-ke yakho baba. Phela wena ubuwumngane omkhulu kababa uNyamboza. Uyangisiza. Uyathula mfazi. Uyathula. Ngiyaxolisa baba. Ngithe uyathula. Iya kuleyo ndlela. Ngiyakhuluma la. Shiyele cha. Ngithe uyathula. Yobe baba. Idlishi yelinja. Ngiyaxolisa baba. Habe. Ngabe usheleni? Wabeka ingoma. Sibhulukela sonke shuthi la ekhaya. Ngiyaxolisa myeni wami. Umuntu uzomelwa inhliziyo la. Uzomthola nje umkhonyana okufanele. Hayi leli bhobhodlena lomfana wakwamthethwa. Cha baba. Kanti kungani la ekhaya nihlale ningithathela iy'nqumo? Kuyoze kube nini? Mbali. Ngiyamthanda mina uPhakimpi futhi ngizoshada naye. Kuyomsiza nani ukuthi nikwamukele lokho? Lento okhuluma ngayo yinto eyokwenzeka ngifile. Sisimbali, mina ngiyawuvula lo mnyango. Akho mnyango uzovula wena la. Kuyokusiza ukumlalela umnewenu Mbali. Kuyokusiza sisimbali uzulalela ubaba. Uyazi ukhona la ezokusiza khona ngalento ayishoyo. Kwazi ba. Nami futhi angimthandi uPhakimpi. Angimthandi ukuthi abe umkhwenyana wala ekhaya. Sesimbali uthisha, yena uyini? Unani? Uzokusiza ngani? Lalela weVusi, angizotshelwa wena ukuthi ngizothandana nobani ngingathandani nobani. Futhi wena uyakukhohlwa ukuthi ngimdala kunawe. Enye into-ke futhi kuhle ngoba nakamthetho sebeyithumelile incwadi yamalobolo. Akusekho ukujika emumva. Incwadi Kuyonisiza-ke yokulunga nani. yini Mbali? Kuyonisiza-ke nani ukuthi nikwamukele lokho ukuthi mina noPhakimpi siyathandana. Lento yakho sesimbali izophelela kwinyembezi ngiyakutshela. Uzoyisola. Thina soze samamukela uPhakimpi la ekhaya. Asimfuni. Ndodakazi yami enhle. Ngiyacela ukuthi umlalele uyihlo. Ngiyazi uyamthanda lo mfana wakwaMthetho. Kodwa-ke kubalulekile nokulalela iy'yalo zabazali bakho. Kuyokusiza ukulalela unyoko Mbali. Kuhle-ke mama ngoba nawe uyabona ukuthi ngiyamthanda kakhulu futhi. Kuyonisiza kakhulu-ke ma nobaba nawe Vuvu ukuthi nikwamukele ukuthi ngiyamthanda uPhakimpi futhi ngizoshada naye. Akumele unake abantu. Uyabazi abanye ukuthi banjani nabantu abayithandi into enhle. Bahlele bezokhuluma into esimbi ngaso sonke isikhathi. Yazi ngiyafisa ukwazi ukuthi ubani lo sithatha nesibindi esingaka sokuthi ekwazi ukutshela abazali bami mayelana ngami ngabo. Okay, ngiyakubona okukamama. Ubaba. Yo. Okay. Bophe yazi. Masivele sihambe la. Bebe asihambe sinyamalale siduke nezwe siyoqala impilo yethu ngenye indlela. Fanele ngishiye umndeni wami. Umuphi umndeni Zinhle? Thanda omuphi umndeni okhuluma ngawo? Lo mndeni ongafuni ukubona lento yami nawe iyaphambili. Uwona mndeni okhuluma ngawo loyo. Hhayi ngoba ungafuni ukuthi bakholelwa ukuthi akakabi sona isikhathi esifanele lesi. Mase kuyisikhathi esifanele kuzomela utshelwe yibona ukuthi manje Zinhle usungathandana-ke sekufanele-ke manje. Cha phela nami kumele ngibakhombise inhlonipho. Futhi nje ngicabanga ukuthi kumele sithathe ikhefu kule nto yami nawe. Uthini Zinhle? Qiniseka lento ishoyo. Eh? Usuyahlanya. Anele. Hayi wasala sami. Angikholwa. Yazi angikholwa. Yini ongayikholwa? Angikholwa ukuthi ekugcineni kwaze kwenzeka into eningi Ngangiseni kuwena. esidlule kuzona. Akuthembisanga lokho ukuthi ngizovela kini. Uyakhumbula? Yazi ugcina mbala uyakhumbula? Usayitshela ngami. Sisemgangeleni uhamba nabangani bakho laphana. Ngikumisa. Wenza njani kumina? Ivo ngikhumbula kahle phela Mm. ngisiye ngiqoka sambe mina. Hawu. Kangeke nje izinto vele nje zisheshe nje Kahleni kanjalo bo. ngoba nakho uNyambosi usekhulumile yonke Usisho into bese kanjalo kuba manje. kanjalo. Usisho kanjalo manje kumina. Emfuleni khona. Ayichazanga Kahle leya ndawo. Awukhohlwe ngendaba zakudala. Mm. Sibheke ikusasa lethu manje. Kodwa manje ngicabanga ukuthi manje kufanele sihlele indaba yomshado wethu yabo. Yazi ngempela. Ubufisa nje ukuthi ube kanjani? Ngifisa Awuchazele mina. ukuthi kube indumezulu umshado. Wala endaweni konje umshado wokuqala nje mina. Ongakazi ongakazi sithando sami waba khona. Ngisho kanje. Ongakazi nje waba khona. Bayobeqala ke shuthi ngathi ubona uyabona? Phela wena usungawonyambose phela namanje. Ngokuphelele. Maduzane nje uzobe uma wey'ngane zami. Ngiyakutshela-ke wethu na Wathi nje evuka mayethi qala akaboni nokuthi ukuphi cabanga. Lapho mina ngithe ne esifubeni sakhe. Ungafunga ukuthi nje ubona isipoki uqobo lwaso. Kodwa nje engikuthandayo ukuthi sase sikwenze konke. Boy, ngiyakubongela-ke Cebi. Yabona wethu la le nyanga le owangithumela kuyona iyawazi umsebenzi wayo. Phela mina kucacile ukuthi kungekudala nje ngizobe ngithulisa usana lakaMthetho. Yazi-ke kunento engifuna ukukutshela yona. Yini? Yazi upha uPhakimpi. Usuyamfuna yini? Yazi Hayibo. akusinjalo. Akusinjalo. Ukuthi nje ngezwa bethi uPhakimpi uzobe ethumela abakhongi laphaya kwaNgwabe. Kanti-ke futhi uPhakimpi uwumuntu wesilisa onganayo inzalo. Kodwa-ke lokho basakushabanisile njengomndeni. Musuyiqedile leyo nganekwane yakho wena mnganami. Ungakhohlwa ukuthi cosi yaphela ngoba phela amampunge nje lawo ongitshela wona. Mina mamfundisi ithemba angisenalo. Okuhle nje ukuthi emva kokuba umyeni wami angishiya, abantwana ngikwazile ukubakhulisa ngingedwa vo. Asihlabe ngedolo phansi. Ithemba alilahlwa. Kuzodlula konke lokhu kanti-ke thina esikholwayo sifana nentaba yaseSiyoni engenakunyakaziswa. Ngiyabonga ungiqinisa sisi. Ithemba lona elincane selikhona. Angithi nje sengiphilile. Nanko-ke amazwi engifuna ukuwezwa mzalwane. Phela thina ngemilomo yethu sikhuluma ukuphila. Eyi, ake ngiphuthume ngasekhaya nami. Ngiyabonga ukuthi uzongibheka. Ngizocela ukuthi uzophuma ungibizele uKhanyo. Kulungile-ke, usuyosala nenkosi. Hambe kahle. Usale kahle MaMthetho, ungakhohlwa umkhuleko. Yebo ma, ngabe kukhona obukudinga? Yebo kukhona. Kodwa hhayi itiye. Hawu, hawu ma. Yazi ubukeka ungcono kakhulu-ke kunayizolo. Awusho ma, ngingakusiza ngani kodwa? Ngizocela ungibizele ubhuti bakho. Oh, hhayi kulungile ma, ngisayobacela. Uyazi kunento enhle engiyibonayo kulamalanga. Ngizocela niqhubeke nibambane, nithandane. Nginikhulise kanzima. Bhekani nje manje seningamadoda nentombi. Phakimpi wenze isenzo esihle kuba uganwe. Usuyindoda ngempela manje. Uyisibonelo esihle. Ukushiywa kwami umthetho kwashiya izilonda eziningi zibhibha. Hawu ma, uqonde ukuthini ngenkulumo yakho? Indlela engathola ngayo ufanele ayibanga yinhle. Ngangenelwa amadoda engingawazi angidlwengula. Ngasaba ukumtshela umyeni wami ngoba ngangicabanga ukuthi uzobona ukuthi ngiphingile. Ngabe-ke sengitheleleka ngegciwane lengculazi. Emva kwesikhathi ngathola ukuthi nginomdlavuza webele. Ngiyaxolisa ukuthi nganitsheli konke lokhu. Nganginivikela ukuthi konke lokhu okungisindayo emoyeni kunganisindi nani. Okuhle-ke manje ukuthi sengiyalulama kakhulu. Ngiyabonga ukuthi ninginakekele. Kuyathokozisa mama ukuthi usuyalulama. Kodwa mina namanje ma ngisafisa ukwazi ukuthi washona kanjani ubaba. Ngizocela ningishiye kancane. Ngiyashiselwa. Kaningishiye. Phakimpi. Yebo ma. Ungasala wena. Khona ngisafuna ukukhuluma nawe. Sekuyisikhathi manje sokuthi sibheke phambili. Sikhohlwe kwakudala osekwadlula. Kanjani kodwa ma? Ngeke kuze kwenzeke lokho ngaphambi kokuthi iliba likababa silazi. Futhi nje mina sinabafowethu. Ngizonke isiqiniseko sokuthi siyakuthola lokho. Kodwa umthetho unishiye nefa nje. Ngabe nibonga lokho. Ukhuluma ngamaphi amafa ma? Ukhuluma ngalezi mbuzi lezi lezi ezizacile la egcekeni? Hayi, ungazodlala ma. Futhi nje ubaba kusilona nje ifa noma libashiyela nje. Ifa lenzondo kuphela nje lento le. Ithi ngikutshele ukuthi ubaba wakho wafa kanjani. Umthetho wayeyindoda ethanda ipolitiki. Wayenezitha kulaba bamaqembu aphikisayo. Ngenxa yokuthi wayengazwani nenkohlakalo. Babe bemakhela itulo wakhashelwa, wabulalwa emini kabha, akangcwatshwanga. Lokho kwenza ukuthi ngibaleke ngiyoqasha nani, nanisebancane. Angimazi noma wadliwa amanqe noma izinja. Iliba lakhe alikho. Usifihlela indaba engaka kanti ma. Wakhashelwa ubani ubaba? Igama lakhe kwakungu kwakungu Kwaku Mama. Ma. Ma.